Lana-ke kungesikhathi lapho i-MK Party ibivakashele kulo muzi oshile eMlazi kwa-G, lapho kungaqondakali ukuthi ngabe lolu mlilo uqalwe yini. Wena-ke okwakho-ke awuqhubeke ubuke le video, ungakhohlwa ukusubscribe kuleli khasi. Bengisabingelela-ke gogo, igama lami nguNdabezitha Isibongo Ngwakabiyela, sisuka eThekwini region, sithunywe umkhonto wesizwe, okuthema ngabe sizwa isehlo esimbi esehlile la ekhaya, sathi asizukwazi ukuthi sithule noma singaveli la ekhaya ngoba siyazi ukuthi nivotile futhi nivotele umkhonto wesizwe. So-ke umkhonto wesizwe-ke usitshele nje into eyodwa ukuthi kuwona yonke imindeni ebhekana nalesi simo lesi nani enibhekene naso, asiqinisekise ukuthi siyavela sizonipha nje amazwi enduduzo ukuthi nje siyanithanda siwumkhonto. Futhi sinitshela ukuthi-ke kuzona zonke izimo enibhekana nazo esihle yesimbi, uNkulunkulu ukhona. uNkulunkulu-ke uney'ndlela zakhe zokwenza izinto. Okukhulu esikubongayo la ekhaya ukuthi uthe noma kusha indlu kodwa wangadlula umphefumulo. Noma singakujabuleli phela ukusha kwendlu ngoba kuyindleko mase kumele ilungiswe, kodwa umphefumulo mkhulu kakhulu ngoba upriceless, ayikho i-amount engalinganiswa nomphefumulo. Njengangale la esisuka khona nakhona kwenzeke isimo esifanayo, kodwa okubuhlungu ukuthi khona kudlule imphefumulo emibili egcekeni elilodwa ngesikhathi esisodwa, nabanye basasesibhedlela asazi ukuthi kuyophelelaphi, noma bazobuya noma bazogcina bengabuyanga. Kodwa sithe asiqale khona bese sizophinde sizovela la ekhaya. Abantu bomkhonto-ke mndeni wakacele banede bezwe nje ukuthi kunelunga elithe ukuthinteka bese bethi siyini esingalula ngayo isandla. Njengoba nisibona siphethe nje lokho okuncane, kusuka nje kubona othandweni ukuthi sine-idea yokuthi makusha indlu kusuke kungekho ngisho impahla yokugqoka, kungekho ngisho impahla yokulala. So-ke bese umuntu akhipha-ke lokho-ke. Siyafisa ukuthi engabe besingaletha izinto ezintsha, igross beningi niduduzeke, but-ke sizumekile. Kodwa sasesithi asikhiphe khona lokho okuncane nje singafiki sesifika nje sesilambatha. Kodwa-ke nami angihambi ngedwa, ngingaze ngikhulume ngigeqa amagula. Nangumholi wethu esinayo kuleli thimba laka-Disaster Management eThekwini region, owala ePasport Phungula Zone, naye ngizomdedela. Kube umfowethu naye esinaye uCibane owu-convener ohola abantu abasha eThekwini region, naye ngizomdedela. Kube omama umuntu ohlala emafamu angena nomuntu ohlala ibona abahlala la bafuna amasente. Into eyenzekile iyacala acela ukwenzeka phakathi kwesizwe sikaPhumake, phakathi emphakathini. Okungihlupha ngoba naku lo Rejoice lo Thandazile uthe eshelele wathi uyofuna okunyange na babe niyamfica-ke, wathi kodwa uma befika nibamukela abafikayo, bangabheki mina, babheke uNkulunkulu. Ngoba bantu abami mina lento ithe uma ifika ekhaya kwathiwa hhayi
ikwami ngibona abantu befika bethe bezobheka ukuthi kuthiwa ngishile ngiphele ney'ngane zami. Ngoba nanje indlu enkulu ayinalutho noma nalunje ikhishana nalutho sihleli kulona. Hhayi, bese ithi induna hhayi ake siphumele la ngenhla komzi sibheke yonke indawo nasehlathini mhlawumbe bashintshelaphi ehlathini. Cha akukho ndawo. Uyafika-ke le gama lokuthi kufunakala mina ngenyuke kubhutshwe la eThekwini. Hhayi bandla ngiphela amandla. Yabonga kuma-MK uNkulunkulu nje anandisele izandla zidlula ikhanda besingalindele. Umlilo kusuke uyintembi because akekho umuntu osuke ehlelile ukuthi ngelinye ilanga ngase kufice umlilo. Asije ukubambisana nokuthi kube khona abantu siyafunda nathi ukuthi kubalulekile ukuthi siphilisane nabantu nanokuthi nje sikwazi uku-appreciate izinto ey'ncane esikwazi ukuzithola empilweni. So lokhu enikwenze manje angathi ningaqhubeka nikwenze nakwabanye. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusiseni nonke. Siyabonga.